Ngoba kade ngilindile ngesikhathi sinakade ukuphi wena ungichazela phela. Bengibhizi nabangani bami. Awu manje leyo nto enibe ngibhizi ngayo ibaluleke ukudlula mina. Cha, into ade siyenza, ade sifunda yabo. Oh nganakwe mama, yazi ngifuna ungichazele kahle. Mani mama, kahle kahle wemisile ngani uma sesikhule nje sesibadala yabo? Mina ngimisela ngokuthi mase ngimdala ngibe usomabhizinisi, yabona nje ngiphile nje i-life yabo. Nginemali zami, iy'nto zami nje. Hawu, kanjalo nje. Ya kanjalo, indaba yani. Hawu. Wena shuthi nje uzobe uney'nto zakho kuphela. What about mina? Wena hawu. Khululeka, sizobona ekuhambeni kwesikhathi. Wena-ke ngempela wena-ke ke uyimisele ngani empilweni? Yabona nje mina mfethu, once yabo ngamdala ngathola izinto zami, ngishade nawe, yabo sibe nomuzi, sibe ney'ngane, sithandane, kube kuhle nje yonke into ibe right. Wena. Awu phela mina ngisamncane kwami kodwa mina leyo ngicabango leyo yabo. Ayisho, Zindlela, Zindlela. Right, mama. Muhle mani. Ngiyabonga. Wona kaka. Ngihamba kahle. Nazo wenzani? Oh, amen, amen. Niyathandana? Hhayi, asithandani. Oh, anithandani. Asithandani. Aye, anithandani ke. Hayi lapho kaMkhize. Ngisacela ukuthatha kancane kaka. Ngicela ukukhuluma nawe kancane. Kancane. Sicela singane ngaphezulu. Siyabuya, siyabuya. Hayi bo, ma eh. Sasa ngizokhulumela la ngezansi. Asambethe la ngezansi. Uright la ngezansi. Hayi ke, hayi madoda. Angiyabuya akhuleka khuleka uzobuya umngane wakho ungasambi kabi yami. Eh madoda. Hayi awungene khona la. Hayibo, hayibo, hayibo. Ngena mama, ngena ungasabe. He, simeni khona la, sky kude. Yazi kahle kahle la ngize ngegili. Ungixolele ngokuphapha, ngicela ukubuza uba intokazi. Igama lami uZinhle. Uzinhle, awe ma, lalihle igama lakho njengawe manshid. Hayi mina bangibiza uSabelo umfo kaMkhize. Eyakabani intokazi? NgakaNdlovu Msiphondo. Awu gatsheni kuyabenyazi. Ayi umuhle kodwa mama. Kahle kahle angivele ngihlale odabeni yabo ngoba ngiyona le nhlobo le ethanda ukudrayisa yabo. Yazi ekhaya ngibhekene nenkinga. Bayakhala ekhaya. Bayakhala umuzi kababa uyawa. Anginamuntu ongawuvusa. Ngicela uzovusa umuzi kababa. Kahle kahle yazi ngizama ukusho la ukuthi ngingayishoni mina ngoba ngithunywe inhliziyo kahle kahle la. Eyi uyintshontshile inhliziyo yami ntokazi yazi bengifisa uyibuyise kahle kahle uyibuyise sihamba nothando layo. Kahle yazi kunye ngike ngayibuza inhliziyo yami uthi hawu imthanda kanjani umuntu iqala ukumbona. Yangitshela ukuthi hhayi inhliziyo ayiphakelwa eyami ikhethe wena. Ngiyacela lethuba mama ngikutshengise ukuthi kuthanda kanjani. Ngikutshengise ukuthi umuntu wesifazane uphathwa kanjani. Ngiyacela mama. Inkinga yami, yabo ngicela unginike ithuba lokuthi ngicabange kahle. Cabanga. Ish, ish, ish. Musa ukukhuluma naye, oh relax yabo nami ezwani. Hayi ayikho inkinga amagatsheni. Hayi isiyobonana ke. Umuhle yazi. Siyobona eyi kodwa amagatsheni mani. Hayi hambe kahle mama. Hayi, alright. Yini yenza ukuthi ungiphike? Yini yenza ukuthi ungiphike nje ungiphikela? Hawu, bengayazi nje ukuthi angifuni ukuthi le nto yethu manje Uzothi yaziwa uhamba nenye abantu. indoda yenziwa uyasho kanjani leyo nto? Manje uyangithanda? Ngiyakuthanda. Manje yini yenza ukuthi uhambe nenye indoda? Hawu, bengifuna ukuyomkhombisa, bengibuza ama-direction. Yazini ngoba ngiyabona le nto iyangicika. Yazini, sizobuye sibonane after school. Hawu, Sipha. Sizobuye sibonane after school. Uyaphi, Uma Baba? sengibizile. Hawu, Sipha. Bonga ntombi, unesihlala kade ngimlindile. Engabe ulibelephi? Lalela Fred, Yini, ngibuka kodwa naleli mngani? qembu laba bala. Lalela Yini, Fred, kunesigaxa lalela mngani. Ya wena, ubungabona. Kuthiwa nje uyangichaza magathe. Ya wena. Usokubani Usabele mngani lalela. Wenzeni? Usukubani nobushayela intombazane phambi kwami. Hayi, unamanga, ayijaqala. Umsabelo ngithanda kabi mina. Ayingiyayenzi nje lonto. Lalela mngani, lalela. Lalela. Mngani, Lalela. mngani, Lalela. angikholwa. Lalela. Angikholwa. Usabelo mina ngithanda kabi mina. Uze wathi nje uyaqala ukubeka intombazane into kanje. Ngivutele ngathi lo mfana ufuna Ukungiqabela amanga Nosisi. Uyeka amanga. Fred, ukhetha abantu phakathi komna nomfana ubani? Ubalulekile nawe Nosisi. Kodwa hayi njengoSabelo. Usabelo ngimthanda angazi kanjani. Ngiyamthanda uSabelo. Hawa ma, ubani oseqala empilweni yakho? Uwena ofika kuqala kodwa phela unoSabelo. Iminyaka emingaka sobangani uzokhuluma into Hayi, esengafika. phela ngeke nje ungitshele ngingilawule ngempilo yami. Ngeke Nosisi. Angikulawuli mngani. Uyangilawula, Kodwa ngicela Nosisi. uyifake ebhodini Fred. Unamanga, Anginawo unamanga, Nosisi, Wena, ma. ntombazane. Uyangigqobela amanga. Ngizokutshela into eyodwa. Angikholwa. Ngizokutshela into eyodwa. Angikholwa. Ngizokutshela into eyodwa. Yini ozongitshela yona? Amehlo. Yini ozongitshela yona? Akakuthandi nomfana. Ah, Uvela unamanga. ngawe, Uzobona. Unamanga. Awukholwa yini? Angikholwa. Hawe ma. Angikholwa. Lalela, lalela. Hawe ma, akuthandi nomfana. Usele. Unamanga. Ubani? Nosisi, manje kamanga. Yo, friend. Unamanga. Mfana usanda kufika. Unamanga. Usanda kufika, ngiyavuma usanda kufika. Kodwa uyangithanda. Washo ngithanda siqala ukubonana ukuthi uyangithanda uSabelo. Hayi bo, abafana Washo, baneqiniso, washo, mngani. washo. Uzokeza. Nosisi, ngicela uyokuqhuba amanga. Uzolimala, Usuyajuluka friend. nje ujuluke into engekho. Gijima, Hawu, qhamuka, gijima, friend. uzongiqabela Hawu, amanga. mntana, Hayi, yini, mhlawumbe ufuna wena, mhlawumbe ufuna wena nje. Kahle Nosisi amanga. Kahle nje Nosisi amanga. Ngeke, ngeke, yo, ngeke. Ngaqaba amanga. Yo. Nangu Nosisi eqamba amanga, lofuna ungidlela indoda ngeyiphansi, ngeke nje angimkholwa, ayikho nje into ayishoyo. Yazi mfethu kade ngikubheka. Kanti kade ucashephi wena? Sekubheka isikole sonke. Yebo baba, bathini? Ngiphuma ngimise imiqadi mina lapha. Hayi bo mfethu yazi buka phela mfethu. Yazi mfethu cela singene la e-prefab. Khona into engifuna sikhulume kuyaphuthuma. Ngikhona umoya la ngenyanga phethe. Ngabe ufuna ukuthini yena uhlupha njalo. Hayi mfethu. Mfethu ungene. Hawu phethe. Ngichaze kwenzakalani? Mfethu yazi kufanele kwenzeke inkinga phela mfethu la. Uthi ngihleli nosisi wakho mfethu laphaya ngale mfethu isitezi yazi. Sisahleli kanjalo vele kuqhamuka omunye umfana. Emva kwalokho usibuza ukuthi mane niyajola yini? Okay, emva kwalokho bese kuphendula yena mfethu uZinhle. Uthini uZinhle? Uthi uZinhle and ayasijoli. Bese yamthatha ihambe naye. Mfethu bephenduka. Uzinhle angayenza kanjani into efana naleyo manje hawu? Nakhona uyamthatha bahambe boshona ngale. Hlala isikhathi eside nakhona emva kwalokho mese kusa ezongitshela ukuthi hhayi bethu yena kade ngimnika ama-direction kodwa mina ngathi angiyikholwa nje leyo. Mina ngiyikholwa leyo. Uzinhle uyabheda, uzinhle uyabheda, kumele ngikhulume naye. Angayenza kanjani into efana naleyo? Hhayi mfethu ungicekile mfethu, hhayi ngeke ungicekile. Ungicekile nje mfethu ungicekile mfethu, hhayi hhayi. Khululeka baba, ngizokhuluma naye, ngizokhuluma naye. Mfethu hhayi ngeke mfethu hhayi ngeke. Hamba manje mfethu zinje mfethu hamba mfethu hhayi ngeke mfethu hhayi hhayi ngeke hhayi. Uzinhle uyenza kanjani into efana naleyo? Hhayi mfethu hhayi ngeke hhayi. Hey Wolfgang. Hey uyazi mfana wami namhlanje sekwenzeke esinye isimanga boy. Qhamuka phezulu esitezi uyezwa. Hayi ngithi xa owema idakhe elihle lethu. Owema tshele enye into leyangitshela ngaba isitudio ubheke esithembu kahle siyafumina. Yazi manje iflop uthi kuphi? Ngiyambona uhleli no-Abs uyezwa. Ish, ish. Wa, phela mina kuba. Mina ngiyimina mina, ngavela fika mina. Bengifika phethe enganeni, ngafika ngiyasalutha kahle. Ngiyabuza mina ngithi mfethu, niyajola. Bathini? Vume kuqala ithekeni ithi cha. Ithi cha cabanga. Asiqhubi. Ngiyakutshela boy, fast cabanga. Yavele yavuma, ngavele ngathi ngibonwa yini, ngathi hayi my brother ungiboleke. Angayithathi ingane. Thatha ingane, yabona le class nje ngale ka-11B. Kade sikuyona, sivele sangena kuyona. Asiqhuye. That's one, that's one, that's one, that's one, that's one. Awu phela uyazi-ke mina ngiyimina. Awu, awami amadlozi ahlale nami ngiyakutshela awu ngayigoqa ingane. Wenza njalo ezweni. Ah nakho yazi vele uyilahle lana-ke wena. Uyilahla ngathi ngikutshela ukuthi ngitholeni ingane lapha. Uyazi inhlanja mfethu ezile mfethu ayi uzozibona nawe uyokathi urelaxa kancane mfethu. Ye wena ngikutshela ngedakhi lapha wena. Inhle leya nto manshidi. Dark chocolate. Uyayazi loo nto wena. We ma uyigcina kula mavidiyo ohlala uwabuka. Eyi gabi yami kumele uwayeke lawo mavidiyo azokuhlanyisa ngikutshele. Buka ngiyadlala ngiyadlala. Uyazi nje ngile nto ngithanda ukudlala. Mfethu. Sure. Ayi qoqa ingane qoqa ungabisakhuluma futhi umuntu ezile. Ezile uyokathi umancane. Phela naye yezeke phela-ke phela. Angazi naye phela owami. Isitenda sami tshela wena i-yellow pink enyathela ngabantwana mayibani. Hayi. Hayi khona ngifuna ukushaya yellow phone nawe Jack Beauty uyezwana. Khona bezogcwala ngami la emakhumbuza bazogcwala ngengqondo uyezwana. Yazini futhi ngiyakubona uyazela awuyilutho. Yabona le ngane lami ngiyikhuphule. Hamba uyishele. Hamba uyishele. Hayi, alright bafo. Ya uzoyishela. Yeah, ngizoshela. Ngoba-ke mina-ke manje ngizoya lapha kuyona yezwa. Angifika kuyona ngiyitshele ukuthi hhayi ngicela ize la kuwena yezwa. Angeke ngisho ukuthi iza kuwena ngizothi ngizoza nayo kanje mase ngithi sengilapho omunye ngithi cela ingene ngaphakathi. Ngizokushiya nayo yezwa. Alright. Ebholini ulenze iphutha yezwa. Nasi inkabi yami kuyonqamuka iphempasi kudabuka insuku yezwani. Thank you. Sawulandela ingane yonke. Uyamanga! Hayi futhi. Asilabi phela yini ngizenzela umathanda unenkinga ngihamba phezu kwawo lo madeski. Nkabi yami, sawulandela ingane yezwa. Alright bafo. Shele nkabi yami. Welele, washela umfana omncane. Hayi bo wena manje. Ah! Ah, ngibonwa yini Jesu? Awu sala dark beauty. Ah, ngisala. Awu dark chocolate. Ah ngikuwena mama ungilindi. Hayi man shit, awuzinhle man shit. Yebe, buka phela. Yazi kunento engayiqedelanga ukukhuluma nawe. Yini le? Hayi, ngicela sami soyiqedela lapha. Yabo le class angabe sime kule class la ezansi. Okay. Leli lokuqala sikuyena kuqala sami sekuleli lesibili. Hayi, alright. Hayi. Ish, ah, konke konke. Ngicela uhambe kulona yazi. Zokufica kulona manje. Konke konke ngisawelanda lapha phezulu yazi. Ungilinde ufike ngisho kuthiwa khona ba iklasi lami ila ngifunda khona lapha. Okay, sure. Fike ungene nje ngizokufica khona. I know. Konke ngisawelanda lapha phezulu. Hamba. Hayi, akahambe lo. Funa ukubona ukuthi izoshela le nkabi. Udlala abafana benqaba ukushela la ha manje. Awu yangena madoda, hey yangena, awu ziyakhala. Hey, ayi ayisheleke inkabi yami. Uyaphi manje uZinhle lapha? Wazibani? He, le ngane ezomele ngithi uyi-check-e kancane akukwazi phela uyofunani lapha? He, shame uZinhle. Usabona intokazi. Ya, sawubona njani? Ngiyaphila. Ah, igama lami ngu-Andile Sibongo Mabaso. Igama lakho? Igama lami nguZinhle isibongo kaNdlovu. Hawu, uZinhle. Ya, hayibo kwenzakalani manje la? Kwenzakalani? Manje ngitholakala kalula. Sisi wami ngisalinde umngani wami la ngithe angize la ngizomlinda lo akwenzakali lutho phakathi kwethu ngifice vele ehleli la ngiyathola wena. Wenze njani manje kwisiphakwe? Uyangitshela phela ubafo wami ukuthi kudala zini manje. Usipha uthanda ukutetela nje. Angimazi kwenzakalani ngaye kulezi nsuku nje. Iyabheda kodwa le nto yenza yazi uzokhumbula amagama alomfana lo. Awu usipha vele nje into yami naye ngiboni. Wena bayakubona abanamehlo uthi ngihambe vele unenkani nasekhaya utshelwa kanje uthi ngiyobheka abangani bami ngikushiya kanje. Usungishiya kanje? Hawu, sala sala. Ebani umsindo lapho. Awu. Kwenze njani manje la? Hayi. Mfana ye. Kwenze njani manje nkabi? Eh, we nkabi yami. Kwenze ubani wena? U-Andile. Ayi, nkabi yami awuthi ukushesa ngomoya kancane yabo. Ngoba vele yakubona uhleli akukho okutheni okwenzayo. Hayi, olethe baba. Hayi. Manje nkabi yami. Alright baba. Mama. Yini manje lo hleli nayo? Hawu ngimfice lana lona. Eyi, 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 hayi, yazi mama ngeke, ngeke, hayi ngikunezile isikhathi esanele manje, awu ngeke. Ngeke ukuthi awukacabanga, awu. Awu mtshele uyangijabulisa. Nami ngike ngihambe ngiyokikizisa abasekhaya. Ya, ngiyajabula. Awu, awuzwe, awuzwe, wadla mfoka khama. Yini, ngempela mama. Ngempela. Ha, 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 ha. What? Ngeke, ngeke. Ngeke, mama, buka la phela. Ngicela nathi ngibona. Oh, after school. Cela ukuhambisana nawe phela. Alright, ayikho inkinga. Ya, hayi, yazini okwamanje ngisafuna ukuphuthuma lapho phezulu. Khona omunye umjita engijwayele ukuhlala naye. Kwenze njani manje? Eyi, asihlole lapho uzongingcolisa. Khona ulo, hhayi angikhohlwa igama lenja leyani. Mfethu, ngisake umjita lo lapho phezulu. Akodwa phela ungangishiyi after school. Hawu ungangishiyi. Ayi, ngizokubona mama ngeke ngisaphuthumi. Okay, bye. Sibonge. Awadla mfo kaCabasi. Nginento elibele ngixaka le, kunento engahlali nje kahle kumina. Hawu, hey wena ngwazi kwenzakalani ngempela? Cha phela awusho, awukungitshela ivari-ke manje njengomthetho. Kahle kahle, hayi futhi ngase ngisesha wena, wena futhi uyabheda wena. Hayibo, Yazi angikaze kubona unemama, mina manje sengicabanga elami nje cabanga. Hayibo, wena uyithathaphi manje intombi? Hey baba, mina nginentombi. We mshanami athathana kancane-ke. Eh wena, hey lalela la bhuti, lalela la. Yabona le ngane engayithatha kuwena la? Awu isisho la kumina. Hayibo, phela Amanje- hayibo mfethu ungezi ngangihlanye mina. Intombi yami baba le. Ma ntombi yakho. Intombi yami leya baba. Ima izwalana-ke bhuti lalela-ke. Leya ngane leya yagoqwa yimina nje. Baba, Yabo akhumbula intombi ngenkathi ngiyithatha yami lapha. leya. Yebo mfethu. Yami la ntombi yami. Mana mana. Mina ngasaqali la ntombi yami. Wobhuti ngiyithatha leya ngane lapha kunina. Wathini wena? Wathi anijoli. Washo yona, hayi mina. Washo yona. Wena wathulelani ngimthatha ingane? Ayikho nami into engangiwenza umuntu esengiphilile. We hayi ke kushuthi iyasibhanqa. Hey baba. Hayi yazini yazini buka la buka la hey. Yoshaya uqhume mina vele ike anginiki inamba yayo la awuthi ngivele ngiyifonele. Hayi uyifonele sesiyibone le ngane. ukuthi Eh wena ngempela. wena mfana. Hayi mani manje. Awuthi awuzweke naye. Hayi ufone ndoda isheshe ndoda. Hayi phela Ufone ndoda phela usujaha baba. usujaha. Awuzweke yaringa. Hey baba. Oh, hello mama. Hayi mina phela buka la ukuphi? Thina sila ezansi ngasesitezi. We phezulu ka grade 8. Ongeke angeke ngikwazi ukuza la buka lana phela. Ngicela sihlangane la kulama class lawa ka grade 10. Woza khona manje. Hayi sime esiphuthumayo nje. Nazo nazo. Oh, nginezi 10 minutes. Wasufuna isikhathi esigaka manje. Hayi ayikho inkinga nje. Ungicall back ke mase sola eduze. Nazo. Hayi Uzinhle uzama ukwenzani? Yazi uzokubanjwa. Wenzani ngempela uZinhle? Bafethu lalelani khona mngatsho ukuthi ngiphilisa. Hayi njalo ukuthi hayi njalo. Wena. Anginawo umona, anginawo umona oh, anginawo umona oh, anginawo lalela uzobona. Angiphikisa Ngiyaphikisa. uzobona. Mina hleze nginayo proof mngani. Yazi ngiyaphikisa. Kwenzakalani? Kwenze njani izinzipho zazingaka yini mama? Awusoka yini le? Ngiyalingwa. Sabelo wenzakala la. Wenzakala la. Hayibo nqwele. Sabelo wenzakala la. Babe Imani bafethu imani. Wasabelo. Imani. Mana ngingayichaza lento mama. Aphuma ngami. Hayibo. Ngingayichaza lento. Aphuma ngami. Imani ngingayichaza. Aphi amangami. Hayibo. Angikho. Mana Sabelo wena lo. ngiyaxolisa mama. Wena yini le? Yini le wena? Yini le? Ngiyalingwa, ngiyalingwa. Oh ngenza isilima. Ngiyalingwa. Ngenza isilima. Ngiyalingwa. Ngiyalingwa. Mama ngiyaxolisa mama. Uyenza kanjani le nto kumina? Uyenza kanjani? Uyenza kanjani? Sabelo uyenza kanjani? So ngasho akukho kwenzeka umnyama engaveli ekukhanyeni ngasho ayikho noma Uyangijwayela, isilima Sazodila naye. nazo-ke Sazodila. ngitshela akukho kwenzeka umnyama engaveli ekukhanyeni ngasho. Kodwa nosihle nawe indlela ajenza ngayo. We now majinga vami Wanglahla danomu Ngiyakuthanda bengikuthanda Wanglahla danomu Ngiyakuthanda wangijikela Uyazi mangikubona Nhliziyo yami ikhala igazi Phela wena udlalile ngami Wayiphula inhliziyo yami Angisakufuni Phela ukhohlwe yimi Wayiphula inhliziyo yami Wayiphula inhliziyo yami Akodwa mama Awe mama Michelle hey. Oh you mad.